Kristu uyinkosi bazalwani, uyabuza ngesikhathi sonke bazalwani. Okhulumayo umlungu wasekhaya labafundi. Namhlanje uMamncwane usekhishini manje ubhizi bazalwane, ngimbambele umsebenzi wakhe bazalwane. So namhlanje sisensimini lana siyasebenza bazalwane, sizotshala ubhontshisi. Bazalwane babhizi lana bazalwane, kumnandi ekhaya labafundi bazalwane. Abazalwane babambe amageja lana bathola izambulo bazalwane. Kumnandi, kumnandi bazalwane, kumnandi. Laphana kuyakhiwa, abazalwane bethu ba-akha, so abomama bona babhizi lana namageja bazalwane. Kumnandi umsebenzi wakaNkulunkulu, umnandi masibambisana bazalwane. Unity is power bazalwane. Hhayi kumnandi bazalwane, kumnandi. Bomama bayayiculela lana, usisi wethu omdala sisi Nosipho uyasilida lana ngengoma ngezikhathi zonke uthanda ukucula. Okay. Sisibonke ikazi, awufuna ukubulelisa abazalwane. Sisibonke ikazi. Hallelujah, hallelujah. Oh, okay. Sinomzalwane omusha lana, sisikhanya. Cela uvulelise abazalwane bakuyazi, sisikhanya. Hallelujah. Lona umama wethu, makamte, uma wethu sonke. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awu, sisi waseGoli, manje uhlala e-KZN. Kumnandi bazalwane, kumnandi. Hallelujah. Hallelujah, anti omdala. Kuno anti okay, hallelujah, anti omncane. Bazalwane kuno anti omdala no anti omncane. Hallelujah, kumnandi la bazalwane. Amen.